Ezabaphambili indaba namuhla iseqhulwini yamanzi ekwaZulu Natal kunomehluko phakathi kowesilisa nendoda kukhalwa ngezinja ezidla imfuyo. Lezi ndaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu Natal uSihle Zikalala uthi umphakathi wakuleli kumele ukuqonda ukuthi uhulumeni wakuleli uyibeke phezulu oqhulwini indaba yokwentuleka kwamanzi ezingxenyeni ezithile zakulesifundazwe. Ekhuluma emva komhlangano abenawo nabanye ongqongqoshe ukubhunga ngenkinga yamanzi ukhuzeni ukuthi bazoqala uhlelo lokubiyela imfula bayenze ibe ngamadamu ngenhloso yokuqhamuka nekhambi kule nkinga yokuntuleka kwamanzi. Njengoba isifundazwe kwaZulu Natal singezinye zalezo ezinezinkinga yokushoda kwamanzi, undunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala uhole ithimba longqongqoshe ochwepheshe bezamanzi kanye nomeya bezindawo ezingaphansi kwalesi sifundazwe ukuzama ukuqhamuka neqhinga lizolekelela ukuxazulula kwentuleka kwamanzi nokumosheka kwamanzi emadameni kanye nasolwandle okuke kwabonakala lapha kwelikamthaniya. UZikalala uthi izimvula ezihlasele lesi sifundazwe emasontweni edlule zifike sekuvele konakele njengoba amadamu ekade asha. Imvula lezi esithe sayithola siyazi ukuthi zifike late, umonakalo usumkhulu ngenxa yesomiso nangenxa yokuthi ezinye indawo ama-schemes ethu akasebenzi ngendlela. Siyafuna ukuqinisekisa ukuthi focus yethu njengamanje ukuthi wonke ama-schemes asebenze ngendlela. Siqinisekise ukuthi futhi amanzi angaphansi komhlaba la ama-schemes angekho khona siyakwazi ukuwathola through ukuthi kudrilwe kuprocesswe lawo manzi through ama-boreholes nama-facilities aprocessayo. Ngokwezibalo izinga lamanzi emadamini amakhulu kuleli belihleli ku-53% ngenyanga kaLwezi nokwehle ngamaphesenti ama5 uma kuqhathaniswa nangesikhathi esifanayo ngonyaka owedlule, okusho ukuthi ukuvala kokuphuma kwamanzi empompini kusazoqhubeka. Ukhuzeni uthi abantu mabaqhubeke nokonga amanzi. The second largest supply system, which is Umhlathuze, is also around, which covers Richards Bay, Upongolo, as well as Impangeni. It's also functioning, but currently supplying it a level of the dams are at a 40% level. Therefore, water restriction is still there, and we're still emphasizing that. Domestic use should be for 20%, agricultural use at 25%, and industrial use at 7%. Udaba lokungcolisa kwamanzi kungaba uoyela, yindle, amakhemikhali achitheka emadamini alusalanga ngaphandle njengoba ukhuze nenxose eminyango kahulumeni ukuba ibhekane nalolu daba ukwenza isiqiniseko sokuthi luyaphela nya. Siyadinga singuhulumeni nodaba lokuthi kube khona izinto ezingcolisa amanzi. Kungaba yindle, kungaba ukuthi inkampani ezithize ziyithole ama-chemicals abo engene emanzini. Konke lokho siyafisa ukuthi kuphele, ingakho sithi iminyango yethu kahulumeni ayi-engage ngokuhlukahlukana kwayo nangokwama-responsibilities nabo bonke abantu abathintekayo. Ekugcineni sifuna ukubona ukuthi bonke abantu beprovince yethu bakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile ngendlela eyiyo. Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV, umbiko ohlanganise uNtomkhona Mvubu eseThekwini, udaba luthulo samukelswe ngqulunga, thula ngise-Richards Bay. Isikhulu esiphezulu kwisikhungo sokuthuthukisa osomabhizinisi iSmart Exchange Incubator uJonathan Naidu uthi kubalekile ukuthi osomabhizinisi abasakhula balihlomele uguquko lwesino losozimboni. uNaidu bekhuluma kanje emcimbini ukukomelisa osomabhizinisi abasakhula eThekwini. Osomabhizinisi abasuke indaweni ezahlukene ePortshepstone naseThekwini okuyibona abasakhulayo emkhakheni eyahlukene baye bahlonisha ngeindondo ngabesikhungo esithuthukisa osomabhizinisi iSmart Exchange Center for Excellence. Kunomcimbi ke bekuhlanganiswa nokubungaza abebeqeqeshwa ngezobuchwepheshe ukuze balungele uguquko leseno losozimboni phecelezi ngolasemzini 4th Industrial Revolution. Bonga kakhulu ngale opportunity esinikwe iSmart Exchange le incubation. Really I think ikwazile ukusiza a lot of young and black companies ukuthi akwazi ukuthi bathole platform yokuyitshengisa ama-skills abanawo. So it's really a good platform yaba encourage nabanye abantu abangakawathatha ama-opportunities anjenganalawo ukuthi walala wasala.
But I think it's ina mhlambe into senze ukuthi sawina angiyena umuntu mina o motivate ama competition but ngimotivate ukuthi how much work do we put in. This award today was a huge achievement for inspired women. Our platform is barely 2 years old from date of launch. As SMMEs and as women in business, we need to persevere. We need to not give up on our goals and our dreams. Abesikhungo kwi-Smart Exchange Center of Excellence nababambeke iqhaza kulomcimbi baduse kakhulu ukubaluleka ukuthi osomabhizinisi balungele uguquko lesine losozumboni. The process of incubation at Smart Exchange is a 3-year process. So tonight we celebrate these companies that have done phenomenally well over the past 3 years in terms of becoming the winners and graduates as well. So upon completion of the project, we graduate those companies. As Vodacom sijwayele ukuthi the future is exciting. Masisho njalo sichaza ukuthi the future is excited because manje siku fourth industrial revolution. The fourth industrial revolution is all about digitization, automation and using technology ukwenza ukuthi impilo zabanye abantu nosomabhizinisi become easier nokuthi bakhona ukukhulisa amabhizinisi wabo with ease that is far better than abantu abadala abaqala kubhizinisi ngo-1980, 1990. So as Vodacom sijabula kakhulu ukuba kule event e-Smart Exchange Awards evening eka-2019 lapho sibona abantu abathanda i-technology abazama ukwakha amabhizinisi around i-technology whether ama-application, whether i-robotics or i-media esebenzisa i-technology. Siyafundisana number one because akuna expert here fourth industrial revolution, but on the other side because she provide a connectivity, whether mobile connectivity or fixed connectivity, i-foundation leyo eye-fourth industrial revolution. Kulomcimbi lolu hlobo kuphinde kwanxusa nomphakathi ukuba kungabi novalo lokusebenzisa ubuchwepheshe besimanje manje kumabhizinisi ngokwehlukana. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuphilana kaMzimba idelele bafokozana kaCebekhulu ngibika ngiseThekwini. Usuhlalelo valweni nokwesabela impilo yemfuyo umphakathi waseshobeni kwaMbonambe enyakatho kwaZulu-Natal ngenxa yezinja ezingaziwe ezindla imfuyo kule ndawo iphila. Ilungu lomphakathi uncamisile Hlongwane uthi banovalo lokuthi kungenzeka lezinja eziwuvanzi zigcine sezibahlasela emakhaya. Amalungu omphakathi kwaMbonambe esigodini saseshobeni enyakatho nelikaMthaniya asehlalele ovalweni lokho kuza ngemuva kokuthi belinyanyelwe imfuyo yabo besola ngokuthi ke idliwe izinja ehlathini nazo lezo zinja okusolakala ukuthi zashiwa abelungu thizeni kuloleli hlathi. Lezi ke ngezinye zazo izinkomo ezilinyazwe ilizinja ehlathini. Uncamisile Hlongwane ubese silandisa ngalolu daba. Ngiphumile ekseni ngabo past 5 ngiyobheka inkomo kunenkomo ibingabuyanga njengemvamisa ngihambe ngiyoyibheka uma inkomo ingabuyanga ngase mangifika ehlathini ngafica kukhona izinja ebeziyidla zasuka lapho izinja zabaleka. Emveni kwalokho sase sifonela omunye onakho ophathelene nabezilwane bathi bayabuya bazobuya kithi namanje sisalindileke nenduna kanye nenduna. Uma besho laba abelusayo bathi zashiwa abelungu zigcwele ihlathi akusekiyo yala ekhaya kuphela inkomo komunye umakhelwane zayidla zayiqeda nangale kwamakhelwane ikhona yakwamakhelwane yona kodwa iphefumula kanzima iphila kanzima isekhona yona ayifanga lena bengese sikwazi ukuthi iphile ngoba amadlebe bese ngasekho nala ngemuva einqeni ziyidlile zayikhipha umswane bisangakhona ukuthi iphile. Uhlongwane ke ubese exwayisa amalungu omphakathi kuba aqaphele kakhulu ngoba lezi zinja kuyacaca ukuthi zingaba ingozi ngisho nakubo uqobo. Nawo nje la ekhaya nje siphatheke kabuhlungu ngoba nobaba ngiyazama ukumfonela esemsebenzini ifoni akayibambi kushuthi ngendlela ophatheke kabi ngayo akakhona ukuthi abambe ifoni. Manje nathi kubuhlungu futhi siyabaxwayisa abanye abantu ukuthi bebhasobhe ngoba nawe wena muntu ingakudla mayingaqhamuka usehlathini zingakudla. Awuphephile thina umphakathi nje wala kwaMbonambe awuphephile lezi nje la ehlathini. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV. Mina ngenkusamkeliswe Nqulunga ngibeke ngiseshobeni kwaMbonambe. Ibamba lomphathi enkampanini kayakaloliwe eTransnet ophikweni oseRichards Bay enyakatho kwaZulu-Natal uJoseph Nkosi usenxuse nezinye izinkampani ube zibuyisele emphakathini ezisebenzela kuwona ukuze uzothuthuka. Unkosi usho kanjena ngenkathi lenkampani ichitha imizuzu engama-67 kaMandela isiza esikoleni samabanga aphezulu izibuko ngasenseleni enyakatho neyaKwaZulu-Natal.
Isikole samabanga aphezulu eNtseleni Isibuko High sisheshe sathola ukhisimusi ngenkathi inkampani kaloliwe iTransnet izolungiselela isikole inkundla yebhola, amawindi kanye nokunye okungekho esimeni. Le nkampani bizochitha imizuzu engama-67 yokubungaza impilo kalowo wabayiqhawela kuleli utata uMandela. Le nkampani ayikwazanga ukuza kulesi sikole ngenyanga uNtulikazi. Transnet sithe asivele la leso sikole njengezinye zezikole ezakhele endaweni esisebenza kuzona ukuze sikwazi ukuthi sixhase ukuba sibalungisele iground kade benganale ground sesine ground manje abazodlala kuzo izingane ukuze bakwazi ukuthuthwa ngamakhondo abo uphinde futhi sibalungisele nesikole nje amawindi neminyango kanjalo nesango la khona qiniseka ukuthi izingane zalesi sikole ziphephile manje ngaphakathi esikoleni. Uthishanhloko kulesi sikole esisemakhaya uzwakalisa ukubonga nokujabula ngabakwenzelwe ile nkampani. Waphinde waveza ukuthi unethemba lokuthi kuzosheshe kuphothula kunokwakhiwa kwale nkundla. Sihlanganele zona sithole indawo engcono yokudlalela ngoba phela ingqondo iyodwa ingahambisani nomzimba ophilile ayikwazi ukufikela la thina singothisha sifisa ukuthi ifikelele khona. Le nkundla ke sebeqalile bayenza bazoyibiya utshani sebefakile bafaka nomanyolo umsebenzi ke siyethemba ke ukuthi bazokwazi ukuphothula mhlambe kungekapheli ngisho amasonto amabili ukuze sibe nenkundla kahle njengesikole. Nenduna yakwaBhejane ebiyimela ubukhosi bendawo izwakalisa ukubonga okukhulu ngokwenziwe inkampani yakwaloliwe. Ngidlulisa ukubonga kulento eniyenzile la emkhandluni wakwaBhejane noma enkosini yakwaBhejane. Nithi ke nina bakwaTransnet ningakuyeki lokho enikwenzela ekhaya namanye amakhosi niwaxhase njengathi nje thina bakwaKhoza sibonga kakhulu sibonga siyanconcoza sithi okungaphezulu kwalokhu ngokungaphezulu kwamandla. Mbukela kasibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.71 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libu 18.96 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.22 cent maliqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1458 US dollars 1 cent i-ounce ukuthi olengahloziwe ubu 62 US dollars 47 cent umphongolo. Mbukela kasibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uErnest Mazinyo.com Meet and Top uncoma iMaritzburg United ngenkathi ibhaqabule zakhe izwashisa ijezi kweTelkom Knockout Cup ngempela sonto. Izibofana sikuqiswe United ngamagoli amabili kwelodwa emidlalweni wandulelo wamanqamu kulomdlalo obusenkundleni imbombela. Umgadli weUnited uJudas Mosiamedi ubeliphele endlebeni kubadlali basemuva uKaizer Chiefs oshaya amagoli amabili kulomdlalo kanti uJürgen Sussman ushayela ukubika elezimpofana. uMazinyo.com uthe zakhe zisuke zayiye United ziya kulo mdlalo. Mbukela kasibheke isimo sezulu sakusasa. Empangeni lizobe lishisa likhipha umkhovetsheni amazinga okushisa u18 kuya 28 degrees eThekwini ke likaBanana u19 kuya 26 degrees eMgungundlovu ngasibovu kube u18 kuya 28 degrees oLundi nokwaNongoma kube u17 kuya 28 degrees eXhobhe elimantente kube u14 kuya 27 siphethe ngeFriday Philidi u16 kuya 28 degrees. Mbukeli singakhe besikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba sipheli kuphela isikhathi nibe nobusuku obuhle.